Right. Right. Namanje indaba utshela mina. Hayi angiyitsheli. Ngisebenzile wakho. Hayi ngeke. Ngiyadlala. Indaba vele mina ngayifihla nje. Ukuthi ngiyabhala. Hayi hayi ukuthi ngisakhuluma. Enjani ifihla. Ngihlukane nje no-anti la. Ngiyakuzwa lokho kodwa mina ngibona ukuthi useyazama. Kade wazamzama. Namhla ekuseni benginaye. Ngathi ukuthi uyaphi. Ngiyahamba ngiyalanda ifoni. Namhla uyalanda ifoni? Ngiyalanda ifoni. Hayibo sis, uyajabula-ke. Ngijabula kanjani mntama? Ungabeki futhi uya late. Ayikahle. Uyani? Yazi unambani uyaqhubeka wenza lento yakho ebulili, uyaqhubeka wenza lento yakho ebulili. Yimi isilima, vele yimi isilima. Uyisilima mbali, uyisilima ngoba ucabanga. Ngiyavuma vele. Ngiyakubuza ngathi mina ngalesikhathi uma nobaba besesekushiya emhlabeni umuntu ekwenza yini? Noma Mina ungaphela noma hamba ucabanga. Hawu. Ene woza nazo-ke iy'ndaba silalela. Ugayi. Ukuthi le Naw, lokhu basile. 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 Kancane kancane dali uyayikhipha kimi. Kancane kancane dali uyayikhipha kimi. Yeah, uyayikhipha kimi. Yeah, uyayikhipha kimi. Andile, Sure. awugcina wenze njani ngalela daba? Indaba iphi indaba? Leka bani intombi yakhe. Eh le ntombi yakhe le. Mhm. Uyaphika ukuthi wayishaya ingane lo. Wayishaya. Wayishaya ingane lo. Ebengeke vihlele engayishaya ingane uyamazi lona. Hayi, yini wena yini into ekwenza ukuthi ngashaya ingane? Wena vele ungayishaya le ngane lo mfethu wayishaya le ngane lo. Hayi, hayi mfethu angiyenzanga le nto leyo nto. Wenzeni? Akutshela mfethu ngiyamazi lo mfethu wayishaya ingane lo mfethu. Bakutshela. Mfethu uyaphika lo muntu ukuthi ashaya ingane mfethu lo. Uyaphika ukuthi ashaya ingane lo. Wena walo ukuthi ngashaya ingane kanti. Awushaya. Ah, Hayi, angazi ngiya madoda. Yabona lo uyafana mfethu uyafana noKayisi bayikhiphile kimi lapha. Lento abayenza mina nje hayi angiyiboni nje kahle into e-right. Ngasuka ushaya Wena intombazane. ungenze njani itshela hayi baba, hayi baba. Angithi ambo wayishaya ingane lo uyaphika wayishaya. ingane. Vuma awuthi sengiyabona nami ukuthi wayishaya ingane. Unkayisi selokhu ayenza nje leya nto leya inyanyisayo. Unkayisi ayingekho enye indlela engangayenza ukuthi sengaze gwaze leya ntwana. Wena siphi uyangixaka wena unayo intombi yakho wanganayo intombi yakho usunana nomjidi uthi uyayenzelana ongekho lapho ubuza ngani kwenzakalani. Ngeke usugwaza umuntu ngene. Awula wula majidami. Hamba kahle. Hey, bafunde isikhathi lokanye singathi befuna la. Befuna angazi ukuza nendaba leyo uthi banagaza ini. Angazi. Uzuphuziswa amanzi nje wawuyenzelani leya nto mfethu. Lento wayenza lapha ngalela langa ebusuku. Hayi mina ngingazobuza amasimba. Wabona nawe. Yithi pho sikubuza amasimba. Ya vele ngibuza. Yithi sikubuza amasimba ayibona i-right yona lento wayenza. Wena awusazi manje awubonanga. Yena ngifana, ngifana nje. Wabona ukuthi igwazi pho. Eh ne ngase ngina choice. Hawu I-choice yami savumela ngokuthini siphuma la ndlini. savumelana ngokuthi asikwazi kodwa inkinga le ntwana yathi inkanyiswa yabo. Shuthi ichaze khona ukuthi angazi. Nange Wena wavele wabalula nje ukuthi uvele uyigwaze kanjalo. Azohamba uyongobisa futhi adluleni le nto isidlulile le nto. Hayi ngeke dlula kanjalo sathi sathembisana ukuthi akekho uzokwazi umuntu. Njengamanje phela webaba uyangithethisa phela njengamanje. Na hayi bo, usakhuluma nami. Ya ngikhuluma nawe. Usakhuluma nami. Uyangithethisa phela. Hey baba, hey baba. Uyangithethisa. Ngangibamba. Andile uzobamba lo muntu wakini. Ngangibamba mina kanje nezwa. Wena nguwe. Wena wazizwe ngayo baba. Ngeke nizwe ngami savumela Uyanga ngani Savumela noma ngokuthini? yini ngaba ngokuhamba uyolanda ifoni lapha. Hayi baba. hayi. Savumela ngokuthini siphuma la endlini? Akeke akeke umphathe. Yini into esavumela siphuma la endlini? Ngaphandle. Kumele uzenzele wena into efunayo. Hayi. Into esavumelana la endlini sathi Kwakumele wani indaba ungayanga lapha. Hayi baba, kwakumele Eh, yini into esavumela awungiphenduli into engisho. Yini into esavumela siphuma la endlini? Ayibikayo mfethu kahle mfethu nawe kahle. Hayi, oh, sethi umuntu enekhadi eqinilana akuchaze into kwenzakalani. Hayi, ayikho ayikho awungiyeka wena sakhuluma nawe awungiyeka. Indaba manje ndoda, indaba ende ngathi ungakuchazela manje manje isikhathi. Mazi wenza njani ngale nto baba? Asiyazi senza kanjani ubaba mhlale khona. Nami ngizobanjwa ekhaya mfethu, wenza njani pho ndoda? Awusabe lenza iplani baba. Lenza iplani nasengibanjiwe vele. Ekuyobonakala ndoda ukuthi angithembisi nake ngizobanjwa. Phela ngathola nale nto mfethu ngisejayivini ngiboshiwe ntwana. Yabo yabo le jive ukuboshwa ingcono kunale manje. Khuluma mina nawe uba la kwazi ukubheka emehlweni. Eish ntwana hare nja yami. Hare boy. Ingakho Yo, yazi yazi yamnandi nayividiyo. Hayi mnandi shem, kodwa iyahlekisa. Ya mfethu ish, vele nempilo yabhoro. Futhi usuyikhokhelile le foni ngoba usichofoza kanje. Ya ngikhokhelile phela kodwa bengingakayiqedeli aso. Cha kodwa yinhle shem. Ngiyabonga. Hayi inhle. Yazi mngane wami nginenkinga la. Awuyisho mngani wami leyo nkinga. Phela angisakhoni ukuyiqedela ifoni ukukhokha. Ngoba yini manje mngani? Umama akasasebenzi uyithathaphi imali? Ayi angazi mngani. Ngisenkingeni bayangilandela. Bayangilandela shem. Wena nje ungayikhokheli ngani uyiqede same time nje. le foni. Ngiyithathaphi imali phela umama ngikhombisa wayengitshela ukuthi uma kuphela inyanga uzongilanda. Manje Kodwa phela ayikho enze njani mngani? Ukuthi nje uyeke isikole. Mina ngizothini? Ngizothini? Umama akhe nje yimi ngizothini? Ngiyeke isikole. Hayi ngeke. Wemadoda. Azi lapha edladleni kusuke ukhulekani. Wangithatha wathi angimphelezele. Selapha kusabela. Ahambise nje esinye isikhwama nje. Besigcwele amaphilisi. Maphilisi. Amaphilisi. And futhi la maphilisi abenzela imali. Angazi kanjani. Obvious ama drugs la. Cabanga kanjani? Hayi vele ayi ama drugs la. Ngiyayibona nami le nto. Ama drugs. Oh. La majide kule nsuku agijima nezikhwama ezimnyama mfethu. Nami ngilokhu ngabona nami nganaka. Oh yikho nje ukhulekani nemali engaka. Le nto majide yayingenisa ngizwana nawe. Khona elinye lakhona engisengalithola nami ngibona nje ngibona. Ujida wami wayengicela. Ngicela ukuthi angazi mhlawumbe awuphilisa khona mhlawumbe abenza 50 rand. Manje thina sowathola kanjani lo maphilisi? Impela phela kumele siwathole la maphilisi. Engani useshilo ke uNkanyiso uthi uNkanyiso wanganomngani naye uNkanyiso lapha kwami. UNkanyiso akahambi uyositholela ukuthi kwenzakalani ngamaphilisi la maphilisi bazobe bekuphi nawo. Ugcina usowatshontsha semzamo. Yeah. Yeah. Yebo, imali le bafana imali. Mani phela. Kodwa vele. Oh, ngazi yazi izinto. Angithi uNkanyiso uzohamba kubo lamajitha lawo. Uma efika kubo lamajitha lawo, kumele wena uthole wonke umkhondo ukuthi benza njani, uyabuka kanjani, kanjani uphuma ngasiphi isikhathi, uyabona nje into ekanjalo. Yabo uma usutholele lokho, sizobe thina sobe sesingenayo lapha endlini. Sesithatha lezi zinto esapho. Ungafuka ngifuni manje ngiphinde ngichithe igazi ndoda angizani nale ndaba yokugwaza abantu. Ayi kodwa bafana ezinye izinto madoda kumele Besesho nje inkanyiso ukuthi ngiyabazi. Abafana ngiyabazi kodwa ezinye izinto ziyingozi. Ziyingozi ezinye izinto kumele siyilindele nje ukuthi le nto iyingozi. Ungathi unkanyiso uyabanjwa lapha futhi bayambamba kuzokwenzakala unkanyiso. Nalapho awufuni uchitheke igazi futhi. Umfana. Ngisho umfana. Muphi umfana? Kade ngimshaya ngasey'koleni. Mina. Hayi bo. Futhi nginamali uma ungizwanga ngithe wena. Bengekho mina ngasesikoleni usho muphi? Laba ngani bakhe ngikhuza ngabo yibo laba uhamba nabo kizolo. Ngize ngenza le tadini. Shuthi mina ngijola nesigebengu. Ngidike nje ngithi nje ngiyathanda ngithanda isigebengu. Buyaphi-ke wena-ke uzubona lokho? Bengize kuwe. Ngithi uzobona wena ngoba kubona umele namajita. Ubukuphi sonke lesikhathi? Konke lesikhathi mina ngibhizi ngisebenza esikole. And futhi nje asikho isidingo salento likhumbuza yona. Khuluma indaba yasey'koleni. Asikho isidingo salento likhumbuza yona. Awububuka esikoleni? Bengiyofunda. Ubufunda. Nje eqaleni uthi ubuze kimi. Mina ngoba wena ungibuza ukuthi ngoba ngilokhu ngihleli emakhaya ngenzani. Ngiyakutshela ukuthi mina. Hayi mngane, sihambe kuyoze kugcwale empompini. Ya, sihambe yazi kule nsuku nje kunokugcwala kuba isicefe. Esikhulu kabi mngane isicefe. Hayi umeke kancane yazi gcina utheni uzogcina uzongibhadalisa yini indaba yefoni? Ah ngizokubhadalisa khona iplane nami mngane bese ngilizamile. Oh ngiyabonga yazi wena uthanda umuntu nje. Hayi mngane, mangathiwa nje manje sebeyaqhamuka nje ngenze njani impela? Ungakusho nje lokho ngizobe ngisenkingeni. Hayi bo mngane. Hayi. Takuhlusha. No. Yebo, sawubona. Njani naphela? Siyaphila. Siyaphila. Ngicela ngifakele noma noma i-arilodwa noma ushumi. We asinalutho kule nsuku. Kodwa mawuphethe lona. Ah, lutho benzokuphi uba ninayo. Hayi bo, mngane. Uzwile yini ukuthi umngane wakho ugwaziwe? Hayi bo, nami mngane bese ngithi ngizokubuza. Hayi bo, mina nje kusho ukuthi le nsuku nje lethi. Khanda ngaze sinokulahleka. Kodwa sekuyisono nje ngoba nje abangani bamngani wakhe lo ugaziwe phela uye phela bebedla bonke isono yena manje ngoba sihambe manje esitaladini esicela amashumi phela bengawacela amashumi isono nje. Ngifuna ukuyobona uXolani. Isikhathi esingaka nje isevele uyaqhamuka nje usuvumbuka. Angimazi nami kodwa nje mina ngithe mangithi cha mshisho izolo. Mangithi nta hayibo indoda yami nayi ishaya umfana. Ngasey'koleni mngani. Ayi loyo nje uyayibonakalela ehamba nje ukuthi hhayi isigebengu. Ngixoxe nje kusho lokho shem kodwa nje nakho. Shem ngize ngamtshela nami ukuthi shuthi mina sengijona isigebengu. Ngijona isigebengu manje. Angisazazi-ke manje mina ukuthi ngike ngithi ngiyathanda ngithanda isigebengu. Hayi bo. Shem awuke ube njengami ukuhlale nje ungajoli ubone ukuthi uzoba nani. Shem akwenzeki. Akwenzeki yabo lokho akwenzeki. Ngeke phela kodwa ngiyamthanda leya mfana. Hayi ngiyamthanda. Xolani hawe ngiyamthanda. Basi. Manje usungaze uma empilweni nje ngoXolani. Uma kumele nje ngime nje mngane ngizoma. Ngiyamthanda. Bekumele ngabe kade uqhubekile nempilo. Useyavumbuka nje usuzobuyela kuye kanjalo. Hayi bo mngane. Phela uma ebuyile esuyangithanda nami ngiyamthanda. Ngeke kwazi mantombazane ngiyasigiya. Anti ungibizele na? Noma usafuna uqala phansi ungishaya ungenza isigubhu sakho sokushaya. Yini nje into ongibizele yona la? Ngithi ngifuna sikhulume ngayo leyo nto leyo. Sikhulume ngani? Ayikho into esizoyikhuluma Andile. Mina ngeke ngilokhu ngibe isigubhu sokushaya la. Ngeke ngibone ukushawa. Ngeke. Kuyo yonke into eyenzeka la yimina onephuzu. Awunalo iphuzu. Iphuzu lakho wangishaya ungishayelani? Sasekuphi isidingo sokuthi ngishaye? Ya, ngikho kubizile la. Vela angisiyena into omubi nawe la. Angingisuke ngishaya kusukela. Manje ucabanga ukuthi uma ngikuxelela ngizophila. Ya, vele vele ngibekulindele lokho ukuthi vele mhlawumbe ngiyodinga umuntu ongixolela nje manje ngoba njengesilwane. Into ecabanga kuqala nje ngicabanga ukuthi izokhuluma ngikushaya. Vele into uma usuqala nje usazoqhubeka uyenze. Engiyenze leyo nto leyo. Yabo, engifuni. Angiphi mhlawumbe siyokwenziwa nami uma ukuthi nawe uyahluleka ngezindlela zakho. Nawe wena uwedwa uthola nami kodwa leyo nto leyo yahlula njengamanje. Ingihlula kanjani? Nasekuqaleni ngiqale ngaphi? Yimina onephuzu kuyo yonke le nto. Awunalo iphuzu. Wena njalo ebusuku usukuphi? Mina ngihlezi ngikhathazekile. La yazi uzokhuluma ngempilo yami. Cha ngiyazi ukuthi Sokhuluma ngale ngempilo yakho. Hayi. Into ekubizele ngithe ngifonela ngikhuluma la. Ngisho ukuthi ngifuna sikhulume ngale nto uxolisa. Ngisho ukuthi ufuna sikhuluma awuzange usho ukuthi uzongitshela ntoni. Ngizokutshela kuyini ongayizwa lana ngiyathetha ngiyaxolisa. Kanti unendlebe enjani? Unendlebe right angisho na awazi ukuthi mina sengidlule entweni engakanani. Hayi, inkinga Lokhu inkinga ngizivalele mina la ngale kamereni. Uyiva uyathanda uyathanda ukulenza. Ngithanda ngithandani ini? Ngithanda Uyathanda ini? ukulenza. Ngivele ngikusuke la kushami. Awuzange uzongisuke uzongishaya. Manje yini ngayiboni iphutha lakho kulena? Iphutha lami ngibonile. Okay, ngikushayile Ngiyaxolisa ngibonile nami ngalo. ngiyaxolisa yini inkinga? Okay. Sithi ungishayile ukangicabangela ukuthi mina ngizizwa kanjani ngaphakathi. Wena- Ukangicabangela ukuthi owami umzimba unjani. Ukangicabangela ukazi ungicabangeli. Ukazi. Oh. Ngiyaxolisa. Xolisa wakho ngiyokushintsha. Ah, bangazi ufuna ngenze njani? Awu bangazi. Uzokushintsha njani lento yenziwe? Hayi, Uyazi bangazi uzokushintsha. ufuna ngenze njani? Hayi ke nawe khona kuzenze njalo. Angazi phela. Ukuxolisa kwakho kuyafana. Uba wena wasukela wahamba wajolela mina. Sekuyimi umuntu omubi la. Leyo ndoda yakho leyo uyitsho ukuthi angikabheki ngayo. Hayi, Lokho nje Andile ngakukhohlwa. ku-right senze noma Ya, yini. uyabona lapho Yenze noma maphi nje yini. ungalingi ngikhohle. Ikho le nto le. Uyabona uma nincebeleka nobabili uyitshele ukuthi lamasimbi wenza ngizowathola. Yes, futhi mina nawe sisazobonana futhi uyitshela kanjalo futhi. Kulekani ngayisola ukuthi ngangibuyele alala. Angifuni kulalela lutho kulekani. Hamba kulekani. Hamba ungasondeli. Kulekani ungasondeli. Kulekani. Kulekani ungasondeli. Kulekani. Ngifuna ukuphinde ngibe nawe. Nami ngiyanginyanga izandla zami igcwele igazi kodwa Uyisona kulekani. Uba impilo yami engcupheni. Kulani uba impilo yami engcupheni. Uyazi nami bayefika bazokubulala bazokubulala nami ngoba uhlala nami kulekani. Kulani awucabangi ukuthi asisodwa sinabazali. Awucabangi kodwa. Kulani awucabangi. angithi yini umsebenzi wami lo. Kulana ucabanga ukuthi abazali wenza izinto njengobuwula uyisehluleki sefana. Bani sekucabanga ngomqondo ungacabangi inhliziyo. Ungayenzi lento. Kulana ngifuna sonke ngizoyiphotha. Kulana wasondeli. Ngisindi. Ntando bengcono kabi. Buka nje manje uzongiqhathanisa. Ngiyakuthanda uzongiqhathanisa nje. Uyabona ulinde ukuthi ngizizwa kanjani ngento yenza la ngiqhathanise nje manje. Sonke lesikhathi la ube kubuta imali yami. Ube uyajabulisa uyama nje yabona ukuthi silile. Leyo nto angiyenzi yona kwayona lento esho uyangiyenza njengamanje. Ukwenza isilima kabi. Ungayisilima yini lento ozongitshela yona? Sengakutshela yini ukuthi ngiqhathanise nama amantombazane? Awukaze ungitshele. Kodwa uzenze izinto zakho. Yini le engiyenzayo ibonakala Angimina siyakhuluma uyamanje. Ayikho into engizoyikhuluma. Angazi. Kodwa mina ngaqeda ukukhuluma nawe. Angangitshela ukukhuluma nawe. Angazi ukukhuluma nawe. Thank you. Sengiyazi vele ukuthi kwenzakalani. Yo Dando mfethu, yazi mina yo angazi mina ukuthi ngithini njengamanje. Kodwa cha ana ngeke andile nje ayi. Akukho lula ukuthi ngihlukane naye because besicabanga nokuthi mina nawe nje sivele sihlukane. Uyangicabangela kodwa mina mfethu. Dando mfethu lento engiyenzayo izokusiza wena ukuthi bengakuthola andile because ubengitshelile nje ukuthi usazokubamba usazokushaya, so that's why ngithi ngcono athi vele sihlukane, mhlawumbe Mina uzoba nginendaba safe. mfethu. Mina ngithanda wena mfethu. Dando mfethu mina ngeke ngikhone. Mina nginendaba mfethu. Nami bafikile kimi benza abakuthandayo kodwa mina ngithanda wena mfethu. Dando mfethu uyazini, ayikho nje into engizoyisho mina nje mfethu, yabo nje ukuze ube safe mfethu ahlukane fana ngeke ngikhone. Mfethu kodwa nawe mfethu awungicabangeli nje mfethu isikhathi esingaka. Dando ngicabangeli kanjani? Kuyafana u-Andile uyitholile le nto, mina kumele ngenze njani? Kumele ngiqhubeke bekushaya? Ah mfethu noma mfethu bengaqhubeka bengishaya mina ngithanda wena. Hayi ngeke mfethu, ngcono nje vele nje sihlukane because mhlawumbe nawe uzoba safe, nami ngizokhona ukuba safe for le nto Andile ayenzile. Nanamhlanje nje kuyangibiza sakhuluma ngayo le nto, angikaze ngixolele futhi angiboni ukuthi ngixolele. Mfethu kodwa isikhathi esingaka mfethu ngithola mina nawe mfethu. Sesohlukaniswa u-Andile. Ngiyazi mfethu ukuthi kade sitshela but nje u-Andile mfethu yo. Andile kukhulu ukuthi ngihlukane naye, ngeke ngivele nje ngithi Andile is over, ngeke ngeke ngikhone. Angeke. Mfethu ungishaya. Pretty. Hey, nini ngathi yibo laba. Abani Pretty? Laba ngibakoleta imali. Ukoleta imali yani Pretty yefoni. Pretty. Lasangane ekhanda. Sibona. Nemusukubingelela. Uyazi ngithi. Ungasiqhamuzela Imali amehlo nayo. sisi asizi azizile ku. Asiqhamuzele nje amehlo acohamba. Pretty obani laba? Eh ya. Ngizoxoxa Ushiye sisi. Sisi sicela imali yethu yonke namhlanje iphelele. Imali bengakabi. Ungabi nayo ayibo. Awuyithatha kanjani imali ifoni yethu uwazi kahle ukuthi Ngeke awunayo imali. ngizoyikhokha phela ngithi phela. Kade sicinga, kade sicinga bukuphi? Bukuphi wena vele yini usethi silima sicela imali yethu. Ngizonika Okay, imali. ifoni, ifoni. Ifoni ayikho ihambe nesisana. Ah sayilingi, sayilingi. Senze njani ke yini esizoyithatha ke kuwe? Yini into ephethe engasenza ukuthi igcine isijabulise? Ayikho ukuthi ngitshela. Mina ngibona ukuthi asinike isihlanu. Ngithi sizwana besihlanu. Yeah. Alikho. Asixabani. Sipho. And ukhuluma imali yami.